Namusha ngizokhuluma ngezinkinga ze-sinus. Ukuthi ungabhekana kanjani nalokho. Ngosuku nosuku, iningi lezinkinga ze-sinus libangelwa ukungezwani komzimba. Izophenduka izimbangela ezithelelanayo kamuva. Lokhu kuholela ku-sinusitis engapheli, okubangela izinkinga ezigulini ezifana nokuvinjelwa kwempumulo, ukukhishwa okuqhubekayo kwekhala kanye nobuhlungu bekhanda. Kulokhu, okokuqala singelapha ngokwelashwa kwezokwelapha, ngokunikeza ukuphatha kwezokwelapha. Uma bungathuli, okokuqala sizokwenza uphenyo. Kuqala njengokuhlolwa kwe-C-scan kwama-sinuses e-paranasal. Ngokwalokhu okutholakele kuma-paranasal sinuses, singaya kokuhlinzwa kwe-endoscopic sinus. Kwesiguli esine-sinusitis engapheli elula, singenza ukuhlinzwa kwe-sinus nge-endoscopic. Esigulini esinakekelwa ngosuku olulodwa, singamukela futhi sikwazi ukwenza ukuhlinzwa ngalolo suku. Ngokuvamile, singakwazi ukukhulula, kusishwa futhi